Esimatured. 200 uyawakhipha-ke lapho kochitha eThekwini. Hayibo eCape Town. ECape Town into abayenzayo bakusikela yona. Bakusikela uhafu. Sikela uhafu kuthiwa hamba usebenza. Isilawu sakhona isilawu sakhona uhafu wesandla. Wesandla. Hayi hayi. Hayi hayi. Hayi. Yabona. Libone lijika endleleni idlozi lapho mushalo sosilawu. Hayi nedlozi lijika endleleni liyacasha. Uyadlala lo. Cha uyadlala lona. Ungibiza ngento engekho kanje. Yabona? Ngibiza ngobeat. Inguduza le. Inguduza le. Inguduza into enhle ngayo. Ukuthi uma kuwukuthi unesifo emzimbeni esikhona mhlawumbe awazi ukuthi uphethwe yini. Iyakwazi ukuguduza izifunele yona isifo ibese iyasilapha i2 in 1 yabona. But ke ingozi makuwukuthi uzoyenza ibe strong kakhulu iyakukhimbila uyahamba ukhahlela ibhakede. Uma uthi umuntu onesilonda, isilonda sifuna ukuphola siyagoloza, isilonda nje esikhulu, thola inguduza uyihlanganise no bluestone ne ugxobe ugxobe konke ugxobe konke ugxobe konke ugxobe konke ubese uyalokhuza ubese uyakhamela esilondeni noma uthole ilenzana icisha mlilo khamele konke esilondeni ufake isilonda leso sizophola uhlanganise. Uma kuwukuthi unayo ichance ukugaye lokhu kube impuphu kube fine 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 ulwa uthathe lelozana icisha mlilo ugaye kube impuphu uthole izimpande ezosundu impande ezosundu uziqobe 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 ugaye konke kuhlanganise kube impuphu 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 kube fine. Isilonda sakho leso esisuke sikuphethe vuvuzele lempuphu le ubese uyaba ubese uyabeka emveni kwaloko yonke le nto le iyophola. Uphila kamnandi uphila kahle. Masibonge. Danko.